Abaholi be-ANC KwaZulu-Natal sebephinde basithola bebhula umlilo ezintweni ezifaka phakathi owengomongameli wezwe Jacob Zuma. Lokhu kulandela ukunqwaba kwakhe uZuma ukuphinda vele phambi kwekhomishana ephenya izinsolo zokugwamanda kwamandla ombuso. Abaholi beqembu esifundazweni banetwetwe lokuthi ungase uya ngokudephuka umfando wokuqhekeka eqenjini. Kube sekuhlela umhlangano nowengomongameli wezwe. If he gets arrested, it's perfectly clear that society will be divided into two groups. There will be those who believe that his arrest is a traverse of justice, and others who will be convinced that he deserves to be arrested because he violated a decision of the highest court in the land. UZuma watshela izithunywa ze-ANC ukuthi ubona ngathi amalungelo akhe agxotshwa ngezinyawo, wathi akaneme ngesinqumo sikamehluleli uRaymond Zondo njengoba kwaba nguyena owayezolalela isicelo sokuthi ashenxe kulolu daba ngoba enenkolelo yokuthi uZondo uyathinteka. Okunye akhala ngakho isinqumo senkantolo yomthethosisekelo esimphoqa ukuthi avele kule khomishana. Lolu daba selibhungwe ngalo ekomidini ebhekelela ukusebenza kwazinsuku zonke eqenjini, kanti kwagcinwa ngokuthathwa isinqumo esithi ihhovisi likazwelonke kumele lingenelele. UNtuli uthi lolu daba kumele lixazululwe ngokushesha ngoba lubucayi. What is at stake here is not what happens to Zuma as an individual, is what then becomes the consequences to the movement, which has a profound responsibility to lead our people. Kusenjalo, abalandeli bakaZuma babonakala bematasa benxenxa amalungu eqenjini ukusekela ezinhlakeni esemagatsheni. Uphiko lomakade bebona likholwa ukuthi isinqumo senkantolo yezomthethosisekelo sifana nokuphuca uZuma amalungelo akhe. Lolu phiko lindele ukuthi lihlangane noZuma kusasa. Kodwa-ke isikhathi asimile, siyahamba njengoba wayengumongameli wezwe kumele avele ngaphambi kwekhomishana ephenya izinsolo zokugwamanda kwamandla ombuso kuwona lo msombuluko esibheke kuwona. Ezindabeni ze-SABC, ngingu-Ayanda Mhlongo, eThekwini.